Siyanibulisa babukeli emakhaya, sinamukela kwisifundo sethu sesikolo seSabatha esiyobheka khona isihloko esithi amandla anikezwe indodana, lesson 12. Mina ngikhulumayo nguSabelo Nyathi, ngihamba nomzalwane lana ozongisiza kulesi sifundo. Sanibonani babukeli, igama lami nguMbonisi Ndlovu. Siyabonga. Ngaphambi kokuthi siqale isifundo sethu, sizothi sicele umzalwane Ndlovu asivulele ngomthandazo. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, Nkosi, sithanda ukubonga ngethuba elihle osinikeze lona ukubana size sizohlanganyela ekufundeni ezwini lakho. Sesicela ngani Nkosi ungasinikeza umoya wakho oyingcwele, usinikeze inhlakanipho evela ngaphezulu, ukubana sizwisise kulokho esiyathi sifunde kukho. Ungasizi thina kuphela ikanti kusize nabanye nababukele emakhaya kufinyelele kubo. Ekupheleni kwakho konke Nkosi sonke sibe ngabasindisiweyo sikwazi ukuhlangabeza indodana yakho mayisiza ngamafu ezulu. Ngelihle igama likaJesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga, siyangena ke esifundweni sethu. Ivesi lethu lokuvula silithola lapha kuJohane ngo-5 26 no-27. Ngizolifunda ngesilungu lithi, "For as the Father hath life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself, and hath given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man." Amen. Amen. Singeniswa lapha nguJohane ekhuluma ngo ngamandla akubaba, uthi la mandla uwanikezile indodana ukuthi nayo ibe nawo lawo mandla, ikwazi nokuthi yahlulele ngoba yindodana yomuntu. Namhlanje sifunda ke ngalawo mandla. Ekungenisweni kwethu lana, ngathi utholeni, mzalwane Ndlovu? Yebo, ngiyabonga mzalwane. Ngoba suchilo, sikhuluma ngamandla anikezwe indodana. Okokuqala sibona uNkulunkulu uBaba enguNkulunkulu omkhulu ophezu kwazo zonke izinto, obusa phezu kwazo zonke izinto. It's either kungaba khona lapha emhlabeni kunye nasezulwini. So emkhulu enjalo unamandla anawo amakhulu anawo. So lawo mandla yiwo esiwabona futhi ewanikezela endodaneni yakhe nayo ukuthi ikwazi ukuba nokokuqala. Evesini esifunda kulo laphana ithi unikeze indodana ukuphila. Angitsho? So uNkulunkulu akadependi kwenye indawo ukuthi athole ukuphila kwakhe. Unokuphila okunjani? Okungaphakathi kwakhe, okuqhubekayo. So lawo lokho kuphila okunikeze nayo ini? Indodana. Simbona uJesu ethi diliza leli tempeli, ngemva kwensuku ezintathu ngizokwazi ukuthi ngenze njani? Ngilakhe. So kuyimpilo leyo ekuye uKristu, okwazi ukuthi uyakwazi ukuthi abeke phansi ukuphila kwakhe, abuye kanjani? Akuthathe futhi. So okunye esikutholayo kuphela, akusikho kuphila kuphela uNkulunkulu akunikeza indodana, kodwa umnikeze lamandla okubana akwazi ukwahlulela. Angitsho? Yeah, so indodana ibekwe phezu kwakho konke ukuthi iwahlulele umhlaba lo ngezenzo zawo ozenzayo. Thola lapha Morgan's Prophet, The Desire of Ages, page 208. "My authority," Jesus said, "for doing the work of which you accuse me, is that I am the Son of God, one with him in nature, in will, in purpose, in all his works of creation and providence, I cooperate with God." So uKristu lapha uyachaza ububanzi be-authority kumbe bamandla lawa anikeziweyo. Uthi uthi ngimunye noKristu entweni zonke lezi azibalisayo, uthi ngihlanganyela naye uNkulunkulu kuleyo msebenzi. Amen. Ngoba isikhathi sokuthi siqhubeke singene ku Sunday equal with God, kumbe munye lingana noNkulunkulu. Umbuzo wethu ka-A uthi, "Besides the healing of the paralytic on the Sabbath, for what other reason did the Jews hate Jesus?" Ngaphandle kokuthi kokwelashwa kwalendoda yayigogekile ngeSabatha, isiphi esinye isizathu esenza ukuthi amaJuda amzonde uJesu? So Ngaphandle kokulapha ngeSabatha, ivesi esilitholayo lapha silithola sifunda kuJohn 5 ivesi lika 17 lo 18, uthi, "But Jesus answered them, 'My Father worketh hitherto and I work.'" U7 u18 abe sesithi, "Therefore the Jews sought the more to kill him, because he not only had broken the Sabbath, but said unto that God was his father, making himself equal with God." So sikuthola lapha ukuthi uJesu uyabaphendula ukuthi njengoba na ubaba esebenza, nami nginjani? Ngiyasebenza. Nami ngiyasebenza. So basebethola ke uJesu abesesithi yena ngokwevesi, amaJuda abese azama ke indlela zokuthi ambambe ngokuba afune nokumbulala, ngokuba na wayephulisa abantu okokuqala, okwesibili uzilinganisa lobani? NoNkulunkulu. LoNkulunkulu. So yikho lokho amaJuda esibona sesithi is blasphemy, uyathuka ma esithi yena ulingana loNkulunkulu. Yeah, so yikho lokho ababe ababengakufuni, ukuthi athi yena ulingana nobani? NoNkulunkulu. Bathi uyathuka phela, wenza i-blasphemy. B, how did Christ vindicate the authority of God's commandments above human traditions? UKristu uvikela kanjani amandla kumbe ukuphakama komthetho kaNkulunkulu ngaphezu kwemithetho yabantu? Yebo, esikutholayo lapha ukubana amaJuda esithi wona ayakhonza kumbe akholelwa kuNkulunkulu, kunjalo babenamasiko nemikhuba ababeyikhonzile, beyithanda kakhulu futhi. So akukho asonto embi ukuba namasiko kumbe nemikhuba engaphazamisi kumbe engaphikisani lo mthetho kaNkulunkulu, kodwa masingenela isiphazamisa umthetho kaNkulunkulu, sokusiba yi-problem khona lapho. So manje uKristu uyababonisa ukuthi lina lithi likhonza uNkulunkulu, kodwa kunemikhuba yena enjani? Kunemikhuba yena eliyithandayo. Ngithanda ukuthi sike sicaphune laphana kuMateyu 15 verse ngene 1 kusiya ku-9. Ithi, "Then came to Jesus scribes and Pharisees which were of Jerusalem, saying, 'Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For they wash not their hands when they eat bread.'" So bafika bambuza, bamcala ukuthi kungani abafundi bakho besidla bengagezanga ini? Izandla. Izandla. So kuJesu lento yaba yinto encane, wasebabonisa ukuthi ngoba bekhuluma ngale mkhuba le, ithi ngibavezele ke ngomthetho kaNkulunkulu. Wase mayiqhubeka isiya phambili, ikhuluma ukuthi lina kumbe umthetho kaNkulunkulu uthi hlonipha uyihlo lobani? Lonyoko, ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Kodwa nina futhi nisuke nithi lapho makumele liphe abazali benu isipho, bese lingasabapha abazali benu isipho, bese lithi, 'Hayi, leso sipho ngisithathile ngasinikezela kuNkulunkulu.' Ngokwenza kanjalo bese lisithi elikwenzileyo lenze ukulunga malinikeze uNkulunkulu, kodwa ekuqaleni leso sipho ubusithembisa obani? Abazali bakho. So ngendlela enjalo usuke ungasamhloniphanga yini umzali wakho ngendlela ngokwenza isenzo esinjalo, ukuthi ngoba umthetho uthe hlonipha ubani? Uyihlo. Uyihlo lonyoko. Ma ulesipho kade usithembise ukuthi uzosinikeza umuntu, ma usungasamphanga, suyephulile isithembiso phambi kwabani? KaNkulunkulu. So yiyo le ndlela esibona uKristu ebachazela ngayo ukuthi abasuke basuka bengenzanga kahle. UMateyu laphana ubuye wasithi, verse 13, "But he answered and said, 'Every plant which my Father hath not planted shall be rooted up.'" So konke lokho okungasanctionwanga, okungavunywanga nguNkulunkulu, ekugcineni kuzobonakala ukuthi kube kunjani, kususwe. Kususwe, yeah. Ngoba akusikho lokho okukabani? OkaNkulunkulu. So imikhuba yethu esiyithandayo engahambisani lezwi likaNkulunkulu kumele isuswe yonke, ingami endleleni yentando kaNkulunkulu. Amen. Ngokuya komunye wesiprofethi lapha ithi like ngokuya ngokwenza kwabo ayikho into eyayisuka ezwini likaNkulunkulu ababeyikhuluma. Ithi babekhuluma ama-traditions abo. asuka abonakala engasinamandla nxa eqathaniswa nalokhu okwakulethwa nguKristu, okwakuvela elizwini likaNkulunkulu. Amen. Amen. Singadlulela phambili. Amen. Unity with the Father. So sesikutholile lapho ukuthi uKristu unikeziwe amandla ngesingeniso sethu. Ithi uyalingana noNkulunkulu. Sesikhuluma ke manje nokusebenza ndawonye kumbe ukubambana kwakhe noBaba. How did Jesus explain his relationship with the Father? Uthi ubudlelwano bakhe bunjani uKristu mayekhuluma ngobudlelwano bakhe noBaba? Ivesi esiliphiwe laphana ku 19 kusiya ku 20 kuJohane 5. Ithi, "Then answered Jesus and said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For what things soever he doeth, these also doeth the Son likewise. For the Father loveth the Son, and sheweth him all things that himself doeth. And he will shew him greater works than these, that ye may marvel." So into esiyitholayo lapha ukuthi uKristu uziveza njengomntaka kaNkulunkulu, angitsho? So umbuzo uthe wona, explain how did Jesus explain his relationship with the Father? UJesu uchaza kanjani ubudlelwano bakhe nobaba wakhe kumbe noyise? So ubuveza ngendlela yokuthi bamunye, angitsho? Yebo. Akukho indodana ekwenzayo izenzela ngokwayo, kodwa ikwenza ngoba ibone ubaba enjani ekwenza, nayo ibisikwenza ngendlela enjalo. Njalo ebeseveza ukuthi ubaba uyayithanda indodana yakhe, njalo uyibonisa zonke izinto zokwenza, njalo umbonisa yonke imisebenzi emikhulu yokuthi ayenze ukuze abantu ababhekileyo bamangalele kukho lokho. So yinto esiyiqaphelayo ukuthi ubudlelwano bukababa nendodana buso close ukuthi asikwazi ukubehlukanisa, ngoba lokhu baba indodana ekwenzayo iyenza intando kayise kumbe isuke ithunywe nguyise. Amen. Siyabo. B. What authority and power pertaining to the Father did Christ declare that he also possessed? Ithi ngamaphi amandla akababa la uKristu athi naye unawo? Masiqhubeka laphayana ku-21 kusiya ku-23, ithi, "For as the Father raiseth up the dead and quickeneth them, even so the Son quickeneth whom he will." U-22 abesesithi, "For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son, Unto the Son, yes. that all men should honor the Son even as they honor the Father. He that honoreth not the Son honoreth not the Father which hath sent him." So lapho into esivezelwayo ukuthi ubaba uNkulunkulu, ubaba uyakwazi ukuvusa abafileyo kumbe abaleleyo, angitsho? Othulini lomhlaba, njalo uyakwazi ukuthi abaphilise, angithi? So amandla anjalo okuvusa umuntu ofileyo, indodana lawo iwaphiwe, uyakwazi ukuthi injani? Ivuse. Ivuse umuntu, imphilise, abe ngophilayo. Njalo kuthiwa uNkulunkulu yena namhlanje akasahluleli muntu, angitsho? Kodwa amandla okwahlulela waphe ubani? Wanikeza indodana. Wanikeza indodana ukubana iwenze wonke lo msebenzi. Njalo ubukhosi lodumo lakho konke namhlanje ubaba ukunikeze ini? Indodana. So yiyo indlela abachazela ngayo ukuthi amandla wonke anikezwe mina, angitsho? Iye, nguye lo Kristu lapha emhlabeni lasezulwini. Yeah. So siyabona lapha ngokubhala kaMoya Prophet uthi abapristi nababusi bese bebezibekile ukuthi kube yibo abahlulela uKristu emsebenzini wakhe, kodwa ngalawa amazwi uthi wababonisa ukuthi yena ungumahluleli wabo and ungumahluleli womhlaba wonke. Amen. So lokhu kwakubonisa ukuthi lawo mandla ababeboni ngathi banawo ngamandla kaKristu. ngamandla akuye awanikezwa ngubaba. Amen. Amen. So okunye khona lapho ukuthi kuyithi namhlanje, kithina namhlanje asiwanikezwanga amandla ukuthi sahlulele abanye. Amen. Esikhathini eziningi we want to be kumbe sithanda ukuthi sahlulele ukwehluleka kwabanye abantu, angisho? Izimo zabanye abantu sizize kithi bese siyazibona, thina sisethe istandard okuyithi ukwenza kwethu. Ngoba masibheka abaFarisi babona bona bangani banjani, benza kangcono, umthetho kaNkulunkulu bawugcina kangcono, uKristu uza uyawuphula, base bebeka istandard sabo kwaba yiso leso ukuthi lo akwenzi kahle. So uKristu wasuka waba ngaphansi kwabo. So into enzama ukuyiletha ukuthi nathi akumelanga ukuthi sisethe istandard okuyithi, angisho, sibe sesahlulela abanye abantu. Cha, ukwahlulelwa konke kuyamele endodaneni onguye ophiwa amandla okwenza kanjalo. Amen. Sesikhuluma ngokwahlulela kwethu, sikhuluma ngayo leyo ndawo lapha ku C. U C uyasho ukuthi sizoziphatha kanjani ke uma sesibhekile sabona ukuthi uKristu nguye ongumahluleli, thina sizoziphatha kanjani, i-attitude yethu izoba njani in regard to judging abanye abantu? URomans lapha uthi, therefore thou art inexcusable, O man, whosoever thou art that judgest, for wherein thou judgest another, thou condemnest thyself. For thou that judgest doest the same things. But we are not sure that the judgment of God is according to the truth against them which commit such things. And thinkest thou this, O man, that thou that judgest them which do such things, and doest the same, that thou shalt escape the judgment of God? Sifunde laphana kuMateyu ngo-7 verse nga-1. Lifishane lithi, judge not, that ye may not be judged. So into esiyitholayo ukuthi uma sisahlulela abantu, nathi sisuka sisephutheni elifana nayo, angisho? Sisuka sizenze abangcono, kodwa sisuke singaboni ukuthi nathi silokwehluleka okunjani, okufana na mhlawumbe kwezinye izikhathi size sibe worse than those people. So kuthiwa singehluleli, nathi asoze sahlulelwa ngumuntu. So into i-attitude yethu kumele sikunake ukuthi ngesikhathi masehlulela abantu, nathi sisephutheni elifana nayo. I-advice ezakithi ukuthi do not judge. Lapha kuMoya wesiProfethi kukhona ke iphathi engiyithandile ethi, those who be judges and critics are placing themselves on the side of Antichrist. Laba abathanda ukuthi bazibekayo babe yibo abahlulelayo kumbe abachwayisisayo ukwenza kwabanye abantu, bazithatha bazibeke kulelo hlangothi labantu kumbe lika Antichrist, abantu abaphikisana noKristu. NoKristu, yes. Ithi lapha ekuqaleni, he who indulges in a censorious spirit is guilty of a greater sin than the one he accuses. For he not only commits the same sin, but adds to it conceit and censoriousness. So ithi umuntu ogxekayo, yes, ngathi leli gama lisho ukugxeka, lithi wenza isono esikhulu kunalowo amgxekayo. Ngoba phezu kokuthi naye wenza into efanayo, uyakufihla lokho akwenzayo, aqede bese eda ukufihla kwakhe, bese eda ukugxeka abanye abantu. So sibona ukuthi i-attitude yethu kumbe ukuziphatha kwethu ekwahluleleni kwabanye abantu, singasho ukuthi akumelanga sahlulele abantu ngokusho kaMateyu 7 verse lika-1. Ekugcineni lapho uMoya wesiProfethi uthi finite men can judge only from the outward appearance. To him alone who knows the secret springs of action and who deals tenderly and compassionately, it is given to decide the case of every soul. Ukuthi na njengabantu sahlulela lokho esikubona ngaphandle. Umuntu simahlulela kanjalo, uthi kodwa kukhona okwazi ukuthi abone izimfihlo zenhliziyo, Nguye ozothi a decide ukuthi umuntu kumbe umphefumulo womuntu uya kuphi. So kulo ngasho ukuthi lamazwi akulo ofila ejajiwe ukuthi no, kulungile ngoba abantu bazojaja lokhu okungaphandle, bahlule ngalokho okungaphandle, kodwa umuntu okubalulekileyo ojajayo nguKristu, ojaja lokho okuphakathi kwenhliziyo. Amen. Amen. Sizadlulela ku-3, Tuesday, ethi the precious assurance. The precious assurance. What assurance is given to every devoted believer in Christ? Isiqiniseko sini esinikezwe kulabo abamthembileyo uma bamkholwayo uKristu? Isiqiniseko esisitholayo lapha esinikezwa abalaba abamkholwayo akusisiqiniseko nje kuphela, kodwa isiqiniseko esiligugu. Yes. Isiqiniseko esiligugu okufanele ukuthi ngabe kuthiwa siyasicherisha all the time. Ithi yona ku-24 lapho, ithi, "Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life." So uJesu lapho uthi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, lo ozwayo izwi, akholwe futhi kulowo ngithumileyo, uzoba nokuphila okungunaphakade, njalo akusoze alahlwa, kodwa uzothi asuswe ekufeni asiwe ngaphi? Ekuphileni." So isiqiniseko esinaso ukuthi sizothola ukuphila kunjani? Okungunaphakade, ngoba yikho lokhu okuyinjongo kaNkulunkulu yokuthi sonke singabi ngabantu ababhubhayo, kodwa sitholakale ezulwini singabasindisiweyo. So into kukhona engikuthandileyo lapha, ngingathanda ukuthi ngikuphawule. Ithi, "In every command and in every promise of the word of God is the power, the very life of God, by which the command may be fulfilled and the promise realized. He who by faith receives the word is receiving the very life and character of God." Amen. So namhlanje, ukuze sibe ngabasindiswayo, kuthiwa ukukholwa kuza ngokuza ngokuzwa. Nguzwa, yes. Ukuzwa ilizwi likabani? LikaNkulunkulu. LikaNkulunkulu. So namhlanje kufanele ukuthi uma sizomuzwa uNkulunkulu ekhuluma kithi, kumele sibe singabantu abafundileyo ini? Ilizwi lakhe. Yindlela akhulumisana lo muntu, ecommunicate laye, emtshela, emvezela imfihlakalo zani? Zasezulwini. So ilizwi likaNkulunkulu lilamandla kakhulu okuguqula, angitsho? Ye, noma yisiphi isimo, yikho lapho okuthiwa kunesithembiso sethu okumele ukuthi ngabe siyasibona namhlanje, ukuthi mase sithe sezwe ilizwi likaNkulunkulu, sizaba ngabantu abagcinayo kumbe abalandelayo izithembiso zikabani? ZikaNkulunkulu. He who by faith receives the word is receiving the very life. Amen. Lo othi onjani? Owamukele owamukele Owamukela ilizwi ngokukholwa, wamukele ukuphila kwabani? KukaNkulunkulu, le character yakhe, lesimilo sakhe. So namhlanje izimilo zethu ziguqulwa ngani? Ngokuzwa ilizwi. And then sesiphiwa i-character kaNkulunkulu. Sitholile lapha kuma Prophet ekugcineni lapho ukuthi lo msebenzi wokuguqula kumele uqale enhliziyweni, ubusuthi veza amandla ayo nge-repentance kumbe ngokushintsha kwezenzo kulo olamukelileyo ilizwi. But ithi yona lapha, "But man is not capable of originating such a repentance as this, but can experience it alone through Christ, who ascended up on high, led captivity captive, and gave gifts unto men." So sinaso lesi the assurance, lesiqiniseko esiligugu lokuthi siyakwazi ukuthi sibuyelelane noKristu, sibe nobudlelwano obusha, kodwa le repentance, lokushintsha, asikwazi ukuthi sizenzele khona. Singakuthola kuphela ngokuthi sisebenzisane noKristu. Amen. Okunye engikuthandayo laphana ukuthi siyizone sinje asikwazi ukuthi siwugcine umthetho kaNkulunkulu ngokupheleleyo, kodwa into engiyithandayo ukuthi siphiwe uKristu. uKristu thina mase samukele uKristu sesikwazile ukuthi sifinyelele sigcwalise izidingo zani zomthetho. Ngokuba konke ukulunga kuvela kubani? UKristu. Angisho konke ukugcwala kwawo umthetho kugcwaliswa kuphela ngentando kabani? KaKristu, okuyiyo elungileyo engafani lale mpilo yethu esiyizoni sisesimeni esinje. So kuthiwa in order to obtain the righteousness of Christ, it is necessary for the sinner to know what that repentance is, which works a radical change of mind and spirit and action. The work of transformation must begin in the heart and manifest its power through every faculty of being. But man is not capable of originating such repentance as this. Njengoba bese uyifundile mzalwane. Ukubana kumele sinanzelele ukuthi inguquko le kumele isuke ngaphi? Enhliziyweni. Enhliziyweni zethu, ngoba yikho lapho kule ndaba enjani enkulu khona. Inhliziyo iyiyo i-citadel of the body, angisho, lapho okusuka zonke izindlo zakhona. Sikhuluma ngengqondo lapho, kukho konke esikugcinayo kufanele ukuthi konke kukwazi ukuthi masithe sazisubmitha samukela uKristu ngokupheleleyo, sizokwazi ukuthi sizisubmithe ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Amen. B. What divine prerogative did Christ reveal that he possessed? Yini enye uKristu engcwele uKristu kumbe yobuNkulunkulu uKristu athi waveza ukuthi unakho ukuthi akwenze? Esikuthola laphana uthi yena ku-25 ithi, "Verily, verily, I say unto you, the hour is coming and now is when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they shall hear, and they that shall hear shall live. For as the Father hath life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself." Ibisisithi 27 laphana, "And hath given him authority to execute a judgment also, because he is the Son of Man. Marvel not at this, for the hour is coming in the which all that are in the graves shall hear his voice." So sikuthola lapha ukuthi indodana iyakwazi ukuvusa abafileyo ngezwi layo. Angithi ye so sibhekelele kuleso sikhathi esizayo lapho uKristu aza kumemeza khona athi, "Vukani, vukani lina elele kuphi? Ethuneni lomhlaba." Bonke abakholiweyo abalele bekholwe kuye kuyo indodana lakubaba uNkulunkulu baza kuthi balizwe ilizwi layo kanjani? Bavuswe. So njalo konke lokhu kuzambe kuyamele kukho lokho esesithe sakuthinta ukuthi indodana iyabe isithe yenza umsebenzi wayo omuhle ukubana iyahlulele umhlaba wonke ngokuphelela kwawo. So lapha yebo sifunda impela ngokwahlulelwa lokho kuzothi uma ukwahlulela uKristu anamandla ukuthi akwenze. Sifunda lapha umoya wesiprofethi uthi ngenxa yokuthi uKristu uke wadila no no noSathane kumbe nezilingo zikaSathane ngaphambilini, uzokwazi ukuthi adile justly and tenderly with the souls that his own blood was poured out to save. Ngenxa yokuthi uKristu uke wahamba ke wadila nezilingo zikaSathane, uzokwazi ukuthi nathi akwazi ukuthi adile nathi ngokuthobeka nangothando, ngoba igazi lakhe njalo lisichithekele ukuba sibe yilabo abasindiswayo. So yizo zonke lezi zinto uKristu athi unamandla ukuthi azenze as a divine prerogative kumbe into eyenziwa ngenxa yokuthi uKristu unguNkulunkulu. Amen. Amen. Singadlulela phambili ku-4, Jesus the central theme of scripture, ethi uKristu eyi isiqokoqela sezibhalo. Hey, how did Jesus explain the cause of the Jews' unbelief? Uchaza kanjani ukungakholwa kwamaJuda uKristu? Yebo, ngithanda sona isihloko esithi uKristu eyindikimba isiqokoqela sombhalo, ngoba uma uthi uthatha ukubheka incwadi yonke engcwele iBhayibheli, sukela ekuqaleni kuGenesis siyafika encwadini yokugcina uMalakhaya, zonke izibhalo zikhomba ukuza kukabani? KukaKristu. And then uma usubheka-ke usiya from uMatewu usiya ku-Revelation, ikhuluma ngoJesu esefikile, esekhona. So uyindikimba yani yezibhalo, yonke into ekhona laphana equkethiweyo ikhomba kuye. So ekuyeni embuzweni ithi yona laphana ukuthi sichaze ukuthi kwakuyini imbangela yokungakholwa. Esikufundayo laphana kuJohn ngo-5 verse 37 usiya ku-38, ithi, and the Father himself which had sent me hath borne witness of me. Ye have neither heard his voice at any time nor seen his shape, and ye have not his word abiding in you, for whom he hath sent him ye believe not. So uveza laphana ukuthi yena uthunywe ngubaba, angithi? Yebo. Njalo ubaba ufakazelana lakho lokhu ukuthi umthumile. Ebese sithi kubo abakaze balizwe ilizwi likabani? Likababa uNkulunkulu. Ye, njalo abakaze bambone. Lokhu kudalwa ukuthi ilizwi likaNkulunkulu alikho ngaphi? Alikho ngaphakathi. Alikho ngaphakathi kwabo. So babe ngamanye amagama kuveza ukungakholwa. Lokho ababekufunda bekufundisa babe njani? Babengakukholwa. So yikho behluleka lokuthi bamamukele uKristu. Uthi lapha kuMoya Prophet, he rebuked them for the hardness of their hearts and the ignorance of the scriptures. He declared that they had rejected the word of God inasmuch as they had rejected him who God had sent. And so wawukukhuza ungazi kwabo imibhalo, kumbe nokuqina kumbe nokukhuni benhliziyo zabo, ngoba babemphikile uKristu othunywe ngubaba. Ngaleyo ndlela nakhona babeliphikile ilizwi leli ababelifunda elikhuluma ngaye futhi uKristu. So yikho kwenza ekuchaza ukuthi ukungakholwa kwabo kusuka kuleyo ndaba yokungakholwa ilizwi kaNkulunkulu, lokungabi nalo ngaphakathi kwabo, nokungamkholwa yena uKristu othunyiwe. Engikuthandayo lapha na ithi and the accused became the accuser. So bana baqala uKristu ukuthi uwenza ngawaphi amandla lokho. Zonke lezi zinto lezi, by what authority are you doing? Are you doing these things? But yena uyabachaza, seba-accuser ke manje, sebabeka icala ukuthi lina lithi lingabafundi beBhayibheli njalo liyakwazi lingabagcini bomthetho, kodwa ilizwi leli elithi liyaligcina kungani linjani ningalikholwa? Ngoba ningalikholwa, ngoba if ngabe liyalikholwa kube namhlanje kube niyangikholwa. Liyakukholelwa kimi. Hayi, kunjalo. Sidlulele ku B. Why did the Jews fail to understand the scriptures? Ngoba bayazi imibhalo. Evidently kuyacaca ukuthi imibhalo bayazi. Kodwa why bengayizwisisi? Amavesi esiwaphiwe laphana ithi, search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me, and ye will not come to me that ye might have life. So in simple, ngamafitshane ukuthi abazange bakuthola ukuphila okungaphakathi, ngoba mhlawumbe babengahloli imibhalo, ngoba ivesi esiliphiwa ithi search the scriptures, angithi? Ngoba yikho lapho elithi khona kulani? Kunokuphila. Mhlawumbe imibhalo leyi noma babeyihlola mhlawumbe babengayizwisisi, babengayihlolisisi, ngoba embhalweni yikho okukhona ini? Ukuphila. Lapha kuMoya Prophet uthi chaza ngokuthi uKristu uyikho konke ku scripture. Kumbe umbhalo ukhomba yena from ukuqala kwawo usiyaphetha. Uthi from the promise given to Adam down through the patriarchal line and the legal economy, heaven's glorious light made plain the footsteps of the Redeemer. Aqhubeke athi in every sacrifice Christ's death was shown, in every cloud of incense his righteousness ascended. The Jews had the scriptures in their possession and supposed that their mere outward knowledge of the word they had eternal life. But Jesus said, Ye have not his word abiding in you. Having rejected Christ in his word, they rejected him in person. You will not come to me, he said, that ye might have life. So uchaza lapho ukuthi yonke into ekuqaleni from ku-Adam kusiya ekugcineni kubonisa ukuza kukabani? KukaJesu. Usefikile uthi ni every sacrifice, umhlatshelo yonke yayisenziwa nakhona wakubonisa ukufa kukaKristu. So uKristu uyababuza, ninayo imbhalo, niyayazi, niyifundile, ulwazi lolinalo olwangaphansi, senicabanga ukuthi nina yini elinalo elinalokho kuphela, but uthi wozani, niyala ukuza kimi ukuze nizothola ini? Ukuphila. Ngoba nakho yonke into ebeniyifunda kumbe ibikhonjwa kule mbhalo ebiyifunda, nangu umuntu usefikile, kodwa anifuni ukuthi nize kuye. Okugcina, Thursday, the glory of God. U-A uthi, what led the Jews to reject Jesus and seek false teachers? Kuvesi esiwaphiweyo laphana from 41 kusiya ku 45, ithi yona, "I receive not honor from men, but I know you, that ye have not the love of God in you. I am come in my Father's name, and ye receive me not. If another shall come in his own name, him you will receive." So esikutholayo lapha ukuthi uJesu ngokubana wayeze ezibiza ngokuthi uyindodana kaNkuluNkulu, kuyilokho okwenza ukuthi amaJuda anjani? Amnqabe, amnqabe, ngoba bacabanga ukuthi uzilinganisa lobani? Uzilinganisa lo nkulunkulu mayeyithi uyindodana. Kodwa uKristu abe sesithi, angikudingi ke ukuthi ngihlonitshwe yini kumbe ngamukelwe yini, angithi? Iye, kodwa nxa kungaba khona omunye umuntu oza ezibiza ngelinye igama, engenzi ngegama likababa, lowo muntu li-ready ukuthi linjani? Limamukele kumbe limvume phakathi kwenu. So siyabona ukuthi ngokunqaba ukwamukela uJesu kusho ukuthi babenqaba ukwamukela ubani? UNkulunkulu Baba, yes, ngoba nguye owayemthumile. So kumoya wesiprofitho lapho iyagcizelela futhi ukubana uKristu inkazimulo ayeze ngayo kwakungasiyinkazimulo yakhe, kodwa kwakuyinkazimulo ayinikezwe ngubani? Ngubaba, njengobana sitsho isihloko sitsho lapha, the glory of God. Ikhuluma ngenkazimulo leyo eyayinikezwe kubani? KuKristu, eyinikezwa nguye ubaba. Ithi it was not the influence of the Sanhedrin, it was not their sanction he desired. He could receive no honor from their approbation. He was invested with the honor and authority of heaven. Had he desired it, angels would have come to do him homage. The Father would again have testified to his divinity. But for their sake, for their own sake, for the sake of the nation whose leaders they were, he desired the Jewish rulers to discern his character and receive the blessings he came to bring to them. So uKristu wayengenandaba nabo ukuthi bamvume, ngoba wayevele sazi ukuthi yena ungumntakabani? UmntakaNkulunkulu. Yes. Yebona, kodwa babefuna ukuthi bamamukele ngendlela ababethanda ngayo ukuthi bamamukele ngayo, kodwa lokho uKristu wayengenandaba nakho, ngoba if ngaba wayefuna ukuthi abe lodumo olukhulu olwalapha emhlabeni, wayenganxusa izingilosi zonke zize ngaphi lapha emhlabeni zizomnikeza lolu dumo. Kodwa into ayithanda ukuthi ngabe kuyenzakala ukuthi bamamukele njengoba enjalo engumntu kaNkulunkulu, abe sebanikezela ngezibusiso lezi wayebaphathele zona. Ngempela so iyaphinda lapho ukuthi ngoba they will receive a false teacher because he flattered their pride by sanctioning their cherished opinions and traditions. But uKristu akakwenzanga lokho. So kwakuzoba lula ke kubo ukuthi bamukele omunye uthisha, bamukele omunye umuntu ozothi asebenzisane kumbe asebenze ngendlela abathanda ngayo. Ngakho yikho okwenza ukuthi bengamfuni uKristu noma eze ngenkazimulo kaNkulunkulu. Yeah, so kuyisifundo esikhulu kithina namhlanje esisibonayo even ekuphileni kwethu ukubana abafundisi bamanga namhlanje baphathwa kanjani. Bayamukelwa bona besazakala ngempela ukuthi bangabakhohlisi, kodwa abantu bayabathanda, uthola bebaphakamisa, bebanikeza udumo lonke. Kodwa umuntu oza ekhuluma ngomthetho kaNkulunkulu, abantu namhlanje abazimiselanga ukumamukela umuntu onjalo, ngoba akambambathi, ayikho into ayinyathezela phansi. I mean lowo muntu usuka engavezi izici zabo, kodwa usuke evumelana lalokho abakwenzayo, lalokho abatshela ngalokho abathanda ukukuzwa. So lowo muntu onjalo akakhuzi sona, kodwa usuka nje ehamba phezulu enyathezela kukho konke okungabe kungaba yizici engaphi ebantwini. So namhlanje siyabamukela abaprofeti abanjalo, ngokubana basitshela lokho esithanda ukubana sinjani sukuzwe, kodwa abasitsheli iqiniso, basilahlekisa. Usho njalo impela umoya wesiprofeti lapho ekugcineni uthi nakithi kuyafana namhlanje ukuthi abaholi bamabandla, many religious leaders, baqinise izinhliziyo bazenza abalukhuni bephikisana nomoya oyingcwele, ukwenza kube nzima ukuthi abantu abalandelayo balizwe ilizwi likaNkulunkulu. Benza ukuthi kube lula ukuthi kugcinwe ama-traditions abo, their own traditions. Ngakho yibo abantu laba esenze njani esibafunayo kumbe abantu esibathandayo. Ngathi ngamafishane yikho ukufunda kwethu kwesifundo sethu sakuleli viki, lapho besifunda khona ngamandla aphiwe indodana, the authority of the Son. Ngathi inkosi ingasenzela kahle, size sihlangane kwesifundo esifundweni esilandelayo, lapho siyothi sifunde khona kabanzi futhi ngoKristu esenza omunye umsebenzi. Ngathi ngamafishane isifundo sethu singabe siphelela lana. Amen. Amen. Ukuthi sivale isifundo sethu sothi sigobene amakhanda ngomthandazo. Baba osezulwini, siyakubonga Nkosi ngokusifundisa, ukusinika ithuba lokuthi sifunde elizwini lakho, abe sifunde khona ngamandla wendodana yakho enguJesu Kristu, ezileyo lana emhlabeni ukuzosibonisa indlela okumele sihambe ngayo. Siyabonga Nkosi ngalo leli thuba, ngathi konke esikufundile kungaba yilokho okuzosebenzela kusisize ukuze izimilo zethu zibe lezo ezifanele izulu. Ngelihle igama likaJesu ohleli kuze kube phakade, siyakhuleka. Amen. Amen.